bengicela sizoqala nje siye kwincwadi yesambulo chapter 14, incwadi yesambulo chapter 14 la sikhona vele ngokuyimfundo zethu sifunda kwincwadi yesambulo chapter 14. Now ngiyafisa abazalwane ukubakhumbuza indawo ebalekile esesiyifundile. Mhlambe let me just try ukuthi ngishare iscreen. Now la kwincwadi yesambulo chapter 14 kune message ebalekile kakhulu. Mhlamba sike siyifunde before nje ngi-operate the screen lesi esisibonayo. Sambulo 14 sicela sifunde uverse 6 no-7 once again. Sambulo 14 verse 6 to 7 uthi ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu inevangeli eliphakade ilishumayele kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi nabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Amen. Amen. Now labazalwane kwisifundo besenza previous sitholile ukuthi le message le njengoba uJohane ebona ingilosi indiza emkhathini wezulu, le ngilosi into yokuqala sabona ukuthi irepresenta abantu abazobe behambisa lo myalezo umhlaba wonke ngesikhathi sokugcina. Sabona futhi na previous start le message i-message yesikhathi sokugcina. And sabona ama-identifying marks ngikhumbula sasifunda ngevangeli lombuso noma ngevangeli eliphakade. Sibona ama-identifying marks siqhathanisa nevangeli lashunyayelwa nguJesu ngesikhathi la emhlabeni. Ngoba phela la lithi iBhayibheli kuverse 6 kwabonakala enye ingilosi inevangeli eliphakade. Sezona into ephakade into engashintshi kusukela ekuqaleni kuze bese kupheleni. So naleli vangeli leli lesikhathi sokugcina esilibonayo lila kwincwadi yesambulo esizofunda namhlanje kuverse 7 yinto vele yayikhona kusukela kuqala. So ngingathi mangifunda kube ngathi mhlambe sifunda into entsha ukuthi nje uSathane iqiniso likaNkulunkulu ulifihlile ngendlela ukuthi kuthiwa malifundwa ukuthi maliphenywa kube ngathi hawu asiyazi ke lento engathi into le engajwayelekile mhlambe konke nje lokho. But bazalwane iBhayibheli lithi leli ivangeli elinjani eliphakade. And sabuka ukuthi le message la kusambulo chapter 14 into yokuqala esayithola ukuthi le message le ishunyayelwa kumhlaba wonke njengoba ngiveza imap la kumhlaba wonke. And that is one of the identifying marks yevangeli eliphakade kusukela kuNoah. uNoah ishumayelwa kumhlaba wonke and ufike nakuJesu ezimayikhuluma uJesu kuMateyu 24 verse 14 ukuthi leli vangeli lombuso liyokushumayelwa kuzizwe zonke. Siyakhumbula. So the true gospel ishunyayelwa kuzizwe zonke. Sakuthola lokho. Ayibandlulule, ayina race, ayina preference ngokuthi umuntu uyibala elinjani. Kodwa wonke umuntu uyalingana masifika eCalvary. Wonke umuntu usinda ngegazi likaJesu kuphela. Ayikho enye into engasindisa. Sakubona lokho. Sathola futhi leli vangeli lilungiselela abantu for ini ukuphela. Sakubona lokho. And the reason why leli vangeli lilungiselela abantu for ukuphela is because after lishunyayeliwe kuyafika ukuphela komhlaba. Mawuwehlisa nje amehlo la kwincwadi yesambulo chapter 14 ufunde uverse 14 no-15 yokuthola lokho. Asukufunda manje, I'm just revising mhlawumbe into esasiyifundile. And then sathola ukuthi leli vangeli leli liyakhuluma nangey'profethi njengoba sizwa la kuverse 7 kuthiwa mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. So bazalwane iBhayibheli njengoba kuney'profethi kwincwadi kaDanyeli kuney'profethi kwincwadi yesambulo, uNkulunkulu ulindele ukuthi ley'profethi siyifunde ngomoya wakhe oyingcwele asiphe ukuyiqonda bese siyishumayele. Ngoba ngisho noJesu eshumayela la emhlabeni sakubona lokho last week wayesebenzisa iziprofethi so many times sikubona abazalwane last week ngicabanga sakubona kwayicaca ba. But namhlanje kuyinsuku esifunda kuzona iziprofethi ezaziwayo abantu uma bekhulunywa ngey'profethi abantu bazi ukubhula.
ngisho ukuthini uma ngithi ukubhula bazi abantu ukuthi kuyahlanganyelwa ematendeni kube umfundisi bathi okuthiwa uyaprofetha akubhulele ukuthi mhlambe kwenzakalani yenziswa yini kanjalo kanjalo lokhu ungakuthola nasesangomeni but uNkulunkulu labo bazalwane iy'profethi asinikeze zona iy'profetho ezikhuluma ngoJesu njengoba iy'profetho zetestamente elidala zalikhuluma ngoJesu ukufika kwakhe kokuqala ney'profetho zamanje zikhuluma ngoJesu ukufika kwakhe kwesibili nezinto ezizokwenzeka nokuthi singalungiselela kanjani bazalwane very very important abeyiprofetha so sithola ukuthi leli vangeli leli lombuso lizobe ligxila kakhulu nakule prophet zencwadi yesambulo noDaniel alright okugcina sathola point number 4 ukuthi ivangeli lombuso bazalwane libizela abantu ukuthi baguquke njengoba Jesu wayishumayela amafunda incwadi kaMark chapter 1 kuverse 14 no 15 uJesu uJohane sengenile etilongweni uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli lombuso esithi isikhathi sigcwalisekile nombuso kaNkulunkulu usufikile phendukani nikholwe ivangeli so uJesu mayishumayela ushumayela ngesikhathi esigcwalisekile kodwa futhi ushumayeza abantu benze njani baphenduke ibozana leli point very very important ukuphenduka Jesu wayishumayela ivangeli elithi phendukani hayi phendukani ngoba uNkulunkulu ezonipha imali cha phendukani ngoba isikhathi siphelile wayisho njalo uJesu and nathi bazalwane uNkulunkulu ivangeli asinikeze lona linjalo namhlanje siyangena-ke kuverse 7 sizofunda bazalwane ukuthi konke lokhu okuthiwa ivangeli eliphakade kusho ukuthini ngoba ufunda incwadi yesambulo la kuverse 7 ngizoyisho nje mhlambe nge-translation kuthiwa le ngilosi le yayinevangeli eliphakade ukuthi lishumayele emhlabeni kuthiwa yasho ngezwi elikhulu yathi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ukuba ihora lokwahlulela kwakhe selinjani lithi iBhayibheli selifikile now into esifisa ukuyithola bazalwane noma mhlawumbe angisho kanje noma angisho kanje kuyamangaza first of all ukuthi le ngilosi le isho ngezwi elikhulu kumhlaba wonke ukuthi abantu abamesaba uNkulunkulu why ngithi kuyamangaza yingoba bazalwane mawulandela ama-statistics wezenkolo kubukeka engathi inkolo ehamba phambili enabalandeli abaningi yile nkolo kaKristu nobe le nkolo yeBhayibheli bazalwane every year without fail futhi by far iBhayibheli is the number 1 selling book nakhona futhi every year iChristianity yona nabantu abaningi every year mawucheck ama-stats akushintshi wonke umuntu ungumKristu ngamanye amazwi wonke umuntu uthi ubiza uJesu ukuthi mayembiza uthi inkosi kodwa njengoba isisho uJesu uthi akusibo bonke abathi inkosi abangena embusweni wezulu sizikhumbule lokho nabazalwane kuyamangaza-ke given the statistics esathola la emhlabeni kugcwele amabandla kugcwele iy'stadium every meeting Saturday Sunday weekdays kuyagcwala abantu bathi bayokhoza uNkulunkulu bayamsaba uNkulunkulu but ingilosi ithi uNkulunkulu akesadwa kuthiwa imessage le uNkulunkulu athi akayishunyayelwa abantu bakhe abasimbolizela ngengilosi and le message ithi uNkulunkulu abantu abamesabi that's why isho ngezwi elikhulu ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo uyabona isibonelo engihleze ngisebenzisa mangifundisa le message nasi mawusebhangi unime uline ebhangi ku-queue ebank abantu bamile uma ngakumemeze uthi ebantwini uthi sukumani nonke kodwa abantu bamile vele ngey'nyawo kungathiwa uluhlanye ama-security angabizwa ukuthi akubhekweni nangumuntu engathi uyahlanye noma mhlawumbe kunento aphezu kwayo asazi
kodwa simile uthi asisukumeni. Ikhona inkinga. Now engikusho bazalwane ukuthi noNkulunkulu akahlanyi. Angeke anikeze ingceku zakhe ngesikhathi sokugcina abantwana bakhe ngesikhathi sokugcina njengoba sinikeza manje njengoba siwufunda lo myalezo indlela uNkulunkulu asinikeza ngawo ukuthi bazalwane siwubambe siwenze siwusasaze umhlaba wonke. Ngeke uNkulunkulu anikeze ingceku zakhe ngesikhathi sokugcina umyalezo othi abatshela umhlaba wonke ngezwi elikhulu ukuthi akesatshwe uNkulunkulu kanti vele abantu bayamesaba uNkulunkulu cha. So uNkulunkulu uyabona abantu abamesabi. Abantu abamesabi kodwa bonke bayitshela abantu bayamesaba uNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngisahlala eThekwini khona omunye ubaba wayiphuza kakhulu ehlezi bangumsindo lapha. Ngangihlala eMontclair ngaleso sikhathi kwenye nje namanye flat nangizothi complex angazi ngithini. But mayikhuluma mayimane ngibona ngiphethe iBhayibheli athi hayi nami ngiyamsaba uNkulunkulu. Nami yabo so wonke umuntu unento ethi yamsaba uNkulunkulu. Kakhulukazi abantu abagcwele emabandleni. Yabo wonke umuntu uthi yamsaba uNkulunkulu kodwa manje kuyamangaza le majority religion. Le majority religion le ekuyiyona uNkulunkulu ahambisa leli vangeli ngayo futhi nakulo nomhlaba wonke. Kuyamangaza mabethi abantu bayamesaba uNkulunkulu abe uNkulunkulu esithi abantu abamesaba uNkulunkulu. So kusho ukuthi abantu abaqonda ukuthi yini ukusaba uNkulunkulu. Namhlanje ngifuna sifunde ukuthi yini ukusaba uNkulunkulu bazalwane. Yini ukusaba uNkulunkulu? What is it to fear God? Now sifuna ukuqonda ngokweBhayibheli ukuthi kusho ukuthini ukusaba uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli mesabeni uNkulunkulu inkazimulo ngoba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Ngamanye amazwi akekho umuntu ozoma noma ozosinda ekwahluleleni mawukuthi akamesabi uNkulunkulu. Siyayizwa lento bazalwane. That's why uNkulunkulu esinikeza imessage ethi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo. It's because uNkulunkulu ufuna sisinde. uNkulunkulu unothando. Uyasitshela ukuthi yini ekumele sibe yiyo, kumele sibe njani ukuze sisinde ekwahluleni. Siyayizwa lento bazalwane. Akayena uNkulunkulu umuntu yazi ngeke ngizwe abantu bethi uNkulunkulu unemona ngezulu lakhe. If benomona ngezulu lakhe bengeke asitshele ukuthi kumele sibe njani, kumele senzeni ukuze sisinde ekwahlulelweni. But now uthi uNkulunkulu ngoba ihora selifikile. Nayi into engifuna nibe yiyo ngoba ngiyanifuna. Ngakhokha kakhulu. Ngakhokha ngegazi ukuthi nibe la ngikhona. Ngiyanifuna. Kodwa la ngikhona abangeni abantu abangekho nje. Bangena abantu abangekho nje. So nayi message mesabeni uNkulunkulu. Kusho ukuthini kumesaba uNkulunkulu? Asiyeni khona bazalwane incwadi kaGenesis. Sifunda wesaba uNkulunkulu namhlanje. 22 Genesis chapter 22 sizofunda uverse 12. Ufundeka kanjena ke verse 12 uthi yayisithi ungabeki isandla sakho kumfana ungenzi lutho kuye ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungagodlanga kimi nendodana eyodwa yakho. Amen. Siyayizwa bazalwane lento esiyifundayo. Lana ingesikhathi uAbraham wayitshelwa uNkulunkulu ukuthi ayonikela ngoIsaki indodana yakhe. Now kwangeyona into elula ukuthi anikele ngendodana yakhe sekuthele yona kuphela uAbraham. Ngoba uIshmael ngalesikhathi chapter 21 lapho kuhamba khona uIshmael. Selina Isaac indodana yesithembiso wayemthanda ongathi uyimpilo yakhe yonke uIsaac. noNkulunkulu waze wathi izithembiso zakho zizogcwaliswa ngayo Isaac futhi kwenzeka lokhu nalokhu. Yonke into uNkulunkulu ayithembise uAbraham yona wayibeke kuIsaac. So Isaac wayithandwe ngendlela emangalisayo. Futhi kwakuyingane okuyiyona kuphela kankosikazi wakhe amthandayo uSara. So uIsaac bazalwane wayikho konke kuAbraham.
seyimlinde siyazi wayemlinde iminyaka emingaki ngesikhathi uNkulunkulu eqala ukwenzela u-Abraham isithembiso sokuthi uzomenza isizwe esikhulu emkhipha ezweni lakubo. U-Abraham lithi iBhayibheli wayena-75. U-Isaac uze uzomthola seyina-100. Seyizwe lelo bazalwane. So mase ikhulile u-Isaac sekudlule iminyaka after seyimtholile njengoba sibuka esithombeni. uNkulunkulu uthi le ngane Abraham wayilinda 25 years. Mhlambe even more ngoba phela kade vele bahamba besuka ezweni lakubo Abraham beshadile benosara bengatholi bantwana. Mhlambe wasevele kade kuqalile ukukhuleka kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ayambusisi ngengane. Yingakho ke manje mase ithi akahambe aphume ezweni lakubo umnika isithembiso sokuthi ngizokwenza isizwe esikhulu. Omunye abuka athi awu ngathi ngisho ingane unkosikazi wami engakwazi ukuthola ingane. So isithembiso vele bazalwane lesi kade uNkulunkulu wasenza ku-Abraham kade u-Abraham wayilinda le ngane mase ifikile seyikhule seyiqala ke manje ukungena ebudodeni kuthi wathatha le ngane uyayibulala. Kwakungekho lula ku-Abraham kodwa wakwenza lokhu uNkulunkulu wayekusho. Now ngiyamangazwa nguverse 12 kwazwakala izwi moyiqala nje kuverse 11 elimmemezayo u-Abraham lithi Abraham, Abraham, wathi ngilapha Nkosi. Wathi ungayibeki isandla ingane futhi ungayenzi lutho. Omunye uyazibuza enhliziyweni uthi ngobani ngoba phela ukuthi ngiyibulale nje. Impendulo ithi ngokuba manje sengiyazi. Ngokuba manje sengiyazi ukuthi uyamesaba uJehova. Lokhu ungagodlanga indodana yakho kuphela kwayo kimi. Sezwe bazalwane. So uNkulunkulu la uyasifundisa kwabanye sayisafunda nabo uyasikhumbuza ukuthi ukwesaba uNkulunkulu ukuthi ungakhodli lutho kuNkulunkulu. So uNkulunkulu uyabuka ezebuka umhlaba wonke buka amabandla onke ukuthi baningi abantu abathi bayangesaba kodwa bagodlile izinto. uJehova mayithi hlukana nalokhu umuntu uyagodla athi ayingeke Nkosi lokhu ngiyakuzwa konke okunye kodwa hayi lokhu. Ziningi izinto bazalwane kuqabanga uyabona empilweni yomKristu wonke umuntu ongumKristu umoya engcwele uyasebenza. Umuntu mayamkela uJesu uyazi uNkulunkulu wenzani. Uthumela umoya engcwele ukuthi angene phakathi kulo muntu asebenze ngamandla ukumhola lo muntu umbonise ukulunga. Yingakho lithi iBhayibheli umoya engcwele mawufunda kuJohn 16 verse 8 uthi mayifika he will convict the world of sin. And then iphinde iqhubeka ayithi ukuthi only of sin. Akasitshela ukuthi yini kuphela isono. Umoya engcwele uzositshela ukuthi yini futhi ukulunga. It of righteousness and then it of judgment. Umoya engcwele othinta inembeza yomuntu umtshela ukuthi hey kodwa njengoba ngenza kanje ngiyokwathini ngelanga lokwahluleka ngizothini ngelanga lokwahluleka. That is the Holy Spirit. And umoya engcwele uyasebenza esebenzisa inembeza yomuntu esebenzisa futhi nezwi. iBhayibheli athi manje njengoba wenza kanje awenzi kahle. Njengoba wenza kanje awenzi kahle. Uma ukuthi umuntu ku-relationship engamjabulisa uNkulunkulu athi uNkulunkulu umoya wakho engcwele le relationship le ayiqhutha ngendlela ethokozisa izulu. Hlukana nale, hlukana nalo muntu, hlukana nalabantu. Zonke lezi zinto uNkulunkulu uyamvezela umuntu. But umuntu ngenxa yothando lwakhe ethanda leyo nto ekuthiwa kahlukane naye agodle. Now uNkulunkulu kuleli vesi wambula into ibiyimfihlakalo singalifunda leli vesi. Wambula ukuthi masigodla ke kanjalo kusho ukuthi asimesaba uNkulunkulu. Asimesaba uNkulunkulu. Ukwesaba uNkulunkulu ukungagodli lutho. Ukungagodli lutho.
singalindeli ukuzwa izwi ephusheni noba kwi-vision njengo-Abraham. Izwi kaNkulunkulu yilo leli silifundayo manje bazalwane. Yilo leli silifundayo manje. Yilo leli silifundayo manje. So malikhuluma likhomba into liyizwi kaNkulunkulu njengokuthi liyizwi likaNkulunkulu namalikhuluma lizwakala endlebeni. Still the word of God, same God is speaking. So uNkulunkulu bazalwane mayikhomba izinto uNkulunkulu uye afise ukuthi singagodli. uNkulunkulu uthi ubona kanjalo yena ukuthi umuntu uyamesaba. Nala kaAbraham siyabona ukuthi uNkulunkulu wayengafuni Isaac. Wayengafuni ukuthi ingane obviously wayengafuni ngoba wayemphile ingane, wayezofunela nje ukuthi ingane yabemphile. Wayengafuni ukuthi uAbraham abe nenhliziyo ebuhlungu ngoba uNkulunkulu uyasithanda ngendlela ejulile. Alukho uthando oludlula uthando kaNkulunkulu. So wayengafuni ukuthi uAbraham abe sebuhlungwini but wayefuna ukumbona ukuthi uyamesaba yini. So uthi manje ngoba sengibona ukuthi iyangesaba, asekho isidingo sokuthi ubulale ingane. So ezinye izinto uNkulunkulu sometimes asithesta ngazo, it's not about leyo nto. It's not about leyo nto. But it's about ukuthi uyamesaba yena uNkulunkulu. Ngizowenza isibonelo njengoba sasifundile nabanye ngendaba yesabatha. Uthola umsebenzi okuphoqayo ukuthi usebenze ngesabatha. uNkulunkulu uyathesta ukuthi lo muntu uyamesaba yini uNkulunkulu. Ngoba lo muntu udinga umsebenzi. But kunenye into ayidingayo more than umsebenzi, and that is the presence kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu ufuna ukubona lo muntu uyayiqonda yini leyo nto. Umuntu esikhathini esiningi uzothi ayingeke ngoba umsebenzi ngiyawudinga, uNkulunkulu sengixolele ngiyosebenza ngalisabatha. Kodwa siyazi ngokweBhayibheli, Old and New Testament, ukuthi umuntu bazalwana akekho umuntu oney'nsuku eziyisikhombisa evekini. Wonke umuntu uney'nsuku eziyisithupha. Kulesikhombisa likaNkulunkulu. Sho njalo iBhayibheli. uNkulunkulu kuthiwa isabatha walingcwalisa, Genesis chapter 2, esaqala ukudala. Ungabikho mJuda, ungabikho umuntu omnyama, ungabikho mXhosa, ungabikho mZulu, ungabikho Ndiya, ungabikho mChina. Isabatha langcwaliswa ngaleso sikhathi. Alikho ivesi ongalithola eBhayibhelini lithi kusukela ngesikhathi esithile lwabakungcwele uNkulunkulu wayibekile kulolu suku baphuma bashintsha. uNkulunkulu akasaliboni lolu suku lingcwele, selibona kuyisuku olufana namanye. Alikho ivesi elinjalo ngeke ulithole. So le nto akhulunywe nguNkulunkulu ekuqaleni samile namanje. Ngoba into ekhulunywe nguNkulunkulu ayikwazi ukujikwa ngabantu, futhi ayikwazi ukujikwa isiningi, ayikwazi ukuvotela. But enye into leyo. But the point bengisho la uthi uNkulunkulu if awuthatha umsebenzi ngoba uyabona nje lo msebenzi uzongisebenzisa ngesabatha, uNkulunkulu uthola ukuthi manje akunikeze eminye imisebenzi eminingi seyayikhethela. Sebuthaphatha bemisebenzi ngoba the issue was never about the job. uNkulunkulu into ebefuna ukuyibona ukuthi lo muntu ingabe yangisaba yini. Ingabe inhliziyo yakhe ikimi yini. Ingabe inhliziyo yakhe ikimi yini. So yonke into bazalwane ikanjalo nje. So ukukhonza uNkulunkulu ungagodli lutho kuJehova. Ayengidlule kulokhu. Ukwesaba uNkulunkulu ngithi ungagodli lutho kuNkulunkulu. Mhlawumbe esibuko okunye okufanayo nakho. Asiyeni incwadi kaDeuteronomy chapter 5. Deuteronomy chapter 5 verse 29. Ufundeka kanjena. Uthi sengathi kungaba khona kubo inhliziyo enjalo ukuba bangesabe, bagcine njalo yonke imiyalelo yami, kube kuhle kubo nakubantwana babo kuze kube phakade. Amen. Sayizilwana bazalwane. Na uNkulunkulu kunento ayishoyo la kuMose. uNkulunkulu uthi kuMose sengathi labantu bekukhona inhliziyo kubo enjalo. Uthi ukuba bangesabe. Now yini ezokwenzeka abantu mabemesaba uNkulunkulu? Lithi iBhayibheli bazogcina imiyalelo kaNkulunkulu emingaki? Yonke. Isho njalo ivesi. Now sometimes singabantu nayi inkinga esinazo singabantu kaNkulunkulu athi ngibeke kanje. Asikugcini yonke imiyalelo kaNkulunkulu, number 1.
sigcina le econvenient. Mawukuthi kugcina umyeni kaNkulunkulu omunye othize kudinga isiphambano, kudinga isacrifice, lo sikubeka eceleni. Singazi ukuthi-ke silizwa kanjani ivesi lapho uJesu ethi umuntu ofisa ukungilandela akathathe isiphambano sakhe angilandele. So uJesu wayesifundisa lapho ukuthi ukumlandela uJesu ngesinye isikhathi it will cost sacrifice at every step of the way. Siyayizwa bazalwane. But manje uthola ukuthi singamaKristu i-obedience ehamba ne-sacrifice. So the obedience but manje ihamba ne-sacrifice kanje azihlukaniseki. Asiyifuni. Ngithi akungcono ngingamlaleli uNkulunkulu ngoba ukulalela uNkulunkulu kusho ukuthi ngilahlekelwa ukuthi ngilahlekelwa umuntu okanje noma abantu abaseyezwe bazalwane. So uthi but yize senza kanjalo singamlaleli kuleyo nto but siyazama ukuthi imlaleli kokunye. So sigcina eminye imiyalo kaNkulunkulu. Sigcina eminye imiyalo kaNkulunkulu. But la kuthi ayibese umsaba uNkulunkulu bese uyigcina yonke imiyalo kaNkulunkulu. And iBhayibhile bese uyigcina yonke njalo. Seyizwe bazalwane, yazi ngiyafisa mina masifunde into kanje. Ngiyafisa uNkulunkulu angifake enhlizweni yami usuku nosuku ukumesaba uNkulunkulu. Ngoba lana sitshenwa i-result yokwesaba uNkulunkulu. Sithe ukusaba uNkulunkulu yini? Ukungakhohlwi lutho kuye uNkulunkulu. So now uNkulunkulu uyasho la ukuthi nayi i-result yokwesaba uNkulunkulu ukuthi abantu abangesabayo bazongilalela ngokuphelele, bangilalele njalo. Yini bazalwane wrong ngalokho? Uyazi ukuthi kumaKristu amaningi manje mawukhuluma ngokugcina imiyalo kaNkulunkulu uyazikhuluma ngento umbheke uzama ukugcina imiyalo. Imiyalo isadinga ukuthi ugcine. Yini erongo ngokulalela uNkulunkulu? Umuntu owanikela kangaka ukuze uphile. Phela uNkulunkulu bekumele simlalele bazalwane. Ngoba uthi uJesu umuntu ongithandayo uzongilalela. John 14:15. Bekumele uNkulunkulu vele simlalele. So yingakho ke manje masifunda amavesi kanje kumele sithi inkinga yami sithi uNkulunkulu angimisanga. Ngoba naku mina angigcini yonke imiyalo njalo. So ngizimele ngikhuleke manje ngicela uNkulunkulu angisize angiphe ukumesaba uNkulunkulu. Na ngeke umesaba uNkulunkulu ngendlela okumele umesabe ngayo mawungamazi uNkulunkulu. So kumele uNkulunkulu akusondeze kuye akusize ukuthi umazi. Ukuze umesaba uNkulunkulu. Ake sizwe nje bazalwane ngabantu babemesaba uNkulunkulu. Kufuna siyiqonde, kufuna sibe ne-idea because ukwesaba uNkulunkulu angikhulumi lana ngokuba afraid. Ngikhuluma ngokumhlonipha uNkulunkulu ngendlela yokuthi leli gama elithi ukuhlonipha ligcine lingabikho enough. Sigcine singena kuleli gama lefiye. But ifiye ye-reverence. Leyo bazalwane, ifiye ye-reverence. Ifiye kumhlonipha uNkulunkulu. Ube umthanda at the same time. Asiyibukeni lento. Asiyeni kwincwadi mhlambe siqale kuyiphi incwadi? Incwadi kaIsaya. Ngiyakuthanda lokho. uNkulunkulu sibheke ukuthi uthini ngabantwana bakhe. Isaiah chapter 66. Na ngicela ku-Isaiah 66 ufunda nje verse 2. Ufundeka kanjena. Uthi zonke lezi zinto zenziwe isandla sami. Kwavela kanjalo konke lokhu. Usho uJehova. Kepha ilowo engiyakubheka kuye ohluphekayo nonomoya ochobozekileyo othuthumela ngezwi lami. Leyo bazalwane, uNkulunkulu ukhuluma la ngumuntu athi uzobheka kuye uthi kepha yilowo engizobheka kuye. Ngamanye amazwi umuntu uNkulunkulu athi uzoma-accept, uzomamukela noba umuntu amthandayo uNkulunkulu onje. Siyayizwa leyo nto mayithi ngiyakubheka kuye uthi but to this man will I look. And then achaza uNkulunkulu ukuthi umuntu onjani. Kuthiwa umuntu ohluphekileyo nenhliziyo echotozile. Abese sithi umuntu othuthumelayo ezwini kaNkulunkulu noma ngezwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi makukhuluma uNkulunkulu lo muntu lona
onobudlelwano noNkulunkulu, uNkulunkulu amthandayo, onenhliziyo echothoziwe. Mawufunda Isaiah 57 verse 15, uNkulunkulu uthi uhlala endaweni ephezulu nephakeme kwindawo engcwele. Abese sithi kodwa futhi uhlala nomuntu othobekile, onenhliziyo echothoziwe. So lo muntu onenhliziyo echothoziwe ngumuntu onepresence kaNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli lo muntu ngumuntu othuthumelayo ngezwi lakhe. Yabona umuntu othi makukhuluma uNkulunkulu, hayi bazalwane, yazi uma ngabe emndenini kwake kwaba khona ubaba ohlonishwayo, zokutshena ingane kulo mndeni ukuthi makukhuluma ubaba bekuthuthumelisa, ubonde ukuthi I dare not disobey, I dare not disobey, dare not disobey. uNkulunkulu ukhuluma la ngabantu abathuthumelayo ngezwi lakhe. This word uthethe la. But kulezi esiphila kuzo abantu abathuthumeli ngezwi kaNkulunkulu. Asiphinde sibuke, mina sibuke ukuthi uNkulunkulu uyayiqhubeka le description yabantu abangcwele. I-description le yabantu abangcwele. Uloke esebenzisa nje le phrase yabantu abathuthumelayo. Asibuke uverse 5. Verse 5. Okay. Uthi yizwani izwi likaJehova, nina enithuthumela ngezwi lakhe. Abafowenu abanizondayo, abanixosha ngenxa yegama lami, bashilo bathi mabazidumise uJehova ukuba sibone intokozo yenu, kepha bona bayakujabha. Amen. Amen. Now bazalwane, the first part engine-interest yona kakhulu la ngabantu abahlushwe ngabafowabo ngenxa kaNkulunkulu, ngenxa kaJesu. Now mayibadescribe lana uNkulunkulu uthi yizwani izwi lami nina enithuthumelayo ngezwi lami. So do you see ukuthi bazalwane labantu laba kumesaba uNkulunkulu, enye characteristic noba ngizothi yini yabo bazalwane, indlela babeyiyo, ngizothi kwakungabantu ayithi uNkulunkulu mayikhuluma bathuthumele benze lento ekhulunywa nguNkulunkulu. Makhulunywa abantu abathuthumelayo ngezwi lakhe, abantu abalihloniphayo izwi kaNkulunkulu kakhulu. Nama ufunda incwadi ka-Ezra, u-Ezra wayengumpristi, mayikhuluma ngesikhathi kuza amadoda angcwele ezohlala naye. Mafunda ku-Ezra chapter 9 I think verse 4, uthi kezwa kwabuthana kuye amadoda athuthumelayo ngezwi likaNkulunkulu. Uyabona, uchaza amadoda angcwele, ukuthi la madoda lana kangamadoda awethuthumela ngezwi likaNkulunkulu, amesaba uNkulunkulu, lihloniphe izwi lakhe. Kodwa lokho namhlanje sekwafa. Uyakwazi ukufunda ivesi namhlanje icace uNkulunkulu uthini, icace ufunda amavesi amaningi acacise wonke ukuthi nayi into uNkulunkulu ayishoyo. Umuntu kaNkulunkulu othi usaba uNkulunkulu aqhubeke enze opposite. Lize izwi kaNkulunkulu, bazalwana, ngazi lijikwe lenziwe izinto, ngezinye izikhathi kwenziwa amahlaya ngazo. uNkulunkulu ukhuluma ngabantu abathuthumelayo ngezwi lakhe. Ake sifundeni something interesting kuSamu, kuMahubo 119, ngokwesaba nje uNkulunkulu. Kunento yangithinta la kuMahubo 119, le Samu bazalwane inamandla, ngiyayithanda kakhulu uMahubo 119. Now ngicela sifunde uverse asiqale kuverse 157. Sifunda nje verse 157, kunento engifisa ukuyisho la ngoba iyahambelana nelinye ivesi esilifunde elilandelayo. 157 ufundeka kanjena, uthi abangizingelayo nabayizitha kimi baningi, kepha ebufakazini bakho angichezuki.
Amen. loo nto bazalwane. So tuyisila ukuthi uDavide ukhuluma abantu ukuthi babemzingela bebaningi nezitha zakhe ziningi, and uma ufunda ivesi ngendlela elibhalwe ngayo kuba ngathi isizathu ukuthi bamzingele ingoba bafuna ukumchezukisa ebufakazini noba emthethweni kaNkulunkulu. Seyizwa lento bazalwane. Ngoba uma kuthiwa iBhayibhile malithi ebufakazini bukaNkulunkulu uthi ama-testimonies. So ama-testimonies noba ubufakazi bukaNkulunkulu yimibhalo yabaprofethi. So iBhayibhile kakhulukazi i-Old Testament ehlukene kabili. Kwakhona umthetho nobufakazi. Seyizwa lento bazalwane. Ingakho uyozwa amavesi amaningi athi emthethweni nasebufakazini, Isaiah 8:20. So uma kuthiwa ebufakazini imibhalo yabaprofethi, izinto uNkulunkulu ayifakazile ngabaprofethi. All right. Now uthi uDavide bayangizingela abantu ukuthi ebufakazini bakho njani angichezuki. Yini yamenza ukuthi angachezuki? Because le nto kumele sibe nayo nathi. Why ngithi kumele sibe nayo? Yingoba uma ufunda incwadi kaMateyu 24 kuverse 9 kuthiwa into esazokwenzeka kithi manje the last crisis la emhlabeni ukushushiswa kwabangcwele. Lithi iBhayibhile lapho bayokunikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Seyizwa lento bazalwane. So kuzoza isikhathi lapho nathi sizingelwa ngenxa yegama likaJesu. Sizingelela ukuthi silandele uJesu. Sibonakala kanjani ukuthi silandele uJesu? Ngoba sigcina imiyalo kaJesu. Sigcina imiyalo kaJesu. Now ukuze singachezuki kumele sibe nayo le nto uDavide wayinayo yamsiza ukuthi angachezuki ebufakazini bukaJehova. Yini leyo? Aseqe manje amavesi ambalwa sifunde uverse 161 la kuPsalms 119. Ufundeka kanje uthi izikhulu ziyangizingela kungekho sizathu, kepha inhliziyo yami iyesaba izwi lakho. Amen. Seyizwa bazalwane. Again yaqhubeka on the same thought ukuthi uNkulunkulu ngiyazingelwa but angikwazi ukuchezuka ezwini lakho ngoba ngiyalisaba izwi lakho. Hey Nkosi. Angikwazi ukusuka kule nto ngoba Nkosi ngiyalihlonipha izwi lakho Nkosi. Uyabona uma ifunda ngesingisi ilayo ligama lithi awe. Uthi inhliziyo yami uthi my heart stands in awe of thy word. You know umuntu uma I stand in awe of something kunjani bazalwane? Like something ekumangazayo futhi oyihlonipha ngendlela eyisimangaliso. So yaveza ukuthi angikwazi ukuchezuka because ngiyalisaba izwi lakho. Ngiyalisaba izwi lakho. Nabazalwane, ngike ngibuke emhlabeni sichezukiswe izinto nje. Noba abantu basifakela ipressure ukuthi senze lokhu nalokhu emisebenzini. Wenze into uthole ukuthi wenza into oyibonayo ukuthi uma yenza hayi angiboni ukuthi lena iyahambelana manje nale nkolo yami. Angiboni. Uthisha mhlawumbe ukuthi angifundise ngobutabane. Bangicindezela ngizama ukudoda kanje, ngizama ukudoda kanje kodwa ngiyafaka ukuthi angifundise ngobutabane ukuthi hayi bu-right kanjani. Nguthisha esikoleni ngigcina ngithini? Ngigcine ngifundisa. Eyi bazalwane. Yabona lapho ngibona ukuthi angilesabi izwi kaNkulunkulu. Ngisaba izwi labantu. Uyazi kukhona ukwesaba uNkulunkulu khona nokusaba abantu. Uma ufunda ngendaba kaSamuel noSawuli, ngesikhathi uSawuli kakuthiwa kahambe ayokwenza umyalo kaNkulunkulu ukuthi aqede ngesizwe saka-Amaleki yonke into, angashiyi lutho. uSawuli angawulalela umyalo kaNkulunkulu. Mase inikeza isizathu uthi uSawuli ngasaba abantu ngalalela izwi labo. Cabanga ukuthi uma uyifunda uyibheke nje lapho kula mavesi okugcina sengikhohle verse 24 to 29. I'm not clear. Yeah. Kodwa nje kulo mavesi ngingathi silifunde manje ngenxa yesikhathi. So khona nokusaba kwabantu ugcina ukuthi ngoba usaba abantu ulalela abantu. Kodwa uthi uDavide Nkosi bayangizingela ngapha nangapha but angichezuki ngoba ngiyesaba izwi lakho. You know bazalwane, ngifuna unixoxele enye into. Siphila kumhlaba lapho ukholo selifile. Njengoba uJesu wayeprofethile nje. Uma ufunda incwadi kaLuka 18 verse 8
uJesu ebuka ngamehlo esiprofethi ubuza umbuzo okhuluma okuningi. Uthi mhla indodana yomuntu ibuya ingaba iyokuthola yini ukukholwa emhlabeni. So semhlabeni lapho abantu bazalwane abakholwa. And ungakholwa kwabo ungakholwa izwi likaNkulunkulu. Nabantu bakumapulpiti amaningi. Abantu bakumapulpiti amaningi ngenxa yokwenza lo msebenzi engiwenzayo ngine-privilege yokuhlangana nabantu abaningi abashumayelayo abafundisi bamabandla nani different types of people. And ngihlele ngibaxwayisa abantu ukuthi baningi abantu abaholwa abantu abangakholwa. Ngisho kwamanye amaseminari kunabantu abafundisa i-theology kodwa bayaziwa kwiseminari ukuthi lona yi-atheist sekunje wazi nje incwadi kodwa inkolo ayikho. Umuntu oyi-atheist yokufundisana le nto bazalwane ngikhulumi ngento mhlambe engiyifundele ekudeni noba into eyi-history into engiyaziyo le engike ngiyibone. And abantu abalikholwa izwi. Awukwazi-ke abazalwane ulihloniphe ngale ndlela asho ngayo uDavide izwi laNkulunkulu if awulikholwa ngisho ukulikhona. uNkulunkulu mayithi akungenziwe ukuthi athi kuyisinengiso ukuthi kumele you need to tremble. Kumele uthuthumele wenze lento ekukhulunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane ngumnikazi njengebesho lapha kwincwadi ka-Isaya leli besho esiqeda kulifunda uthi yini eningangenzela yona. Uthi ngoba zonke lezi zinto izandla zami ezikwenze konke lokhu. So uma ukhuluma ngoNkulunkulu awukhulumi ngomungameli. uNkulunkulu yinkosi enkulu kakhulu, yabo. uNkulunkulu ngumnikazi womhlaba. Akekho umuntu ongathi nakuthina wathi ngumnikazi wento, athi ngumnikazi welanga. Sibona le nto bazalwane, uNkulunkulu mawufunda kwi-2 Chronicles noma rather kwi-1 Chronicles chapter 7 lapho uNkulunkulu athi mangivala izulu. Yayizwa leyo nto athi mangivala izulu ukuthi lingani nxa kodwa abantu bami bebizwa ngegama lami beyithoba. So uNkulunkulu uthi yena izulu lakho uyakwazi ukulivala kanje njengoba uvala umpompi. uNkulunkulu uyakwazi ukuvala izulu. Athi alini-ke namhlanje, alini-ke kulo nyaka. So uma sikhuluma ngoNkulunkulu abantu abamazi uNkulunkulu. Ngike ngicocela i-testimony angazi noma ngangicocela yini. Ngiyambonga uNkulunkulu ngale nto eyenzeka. La ngibuka phandle ngoba ngibuka khona lapha esekudeni ngibuke ewindini nje. Le ntaba ngihamba kuyo ngake ngashaywa izulu la kule ntaba ngihamba nomunye umuntu wayecela ukuthi ngimphelezele khona umsebenzi oyowenza akayazi indawo ecela ukuthi ngimphelezele. And ngaleso sikhathi ngangabi nayo imoto. So ngiyahamba ngiyawalka kwakunetha kumnyama and ngiyomlanda le lapha ezantsi la khona then ngakhuphuka-ke ngoba indawo yesiyona isabuplazi yabazalwane. So manje liyaduma izulu yazi sathi masikhuphukile sesiqeda yikhuphuka into sesiqedile sesihamba kwindawo eflat sikhuphuka intaba sihamba kwindawo eflat lashaya izulu. Yazi lo baba le ngikhuluma ngayo ubaba omkhulu, yazi indoda ehloniphekile inemali obviously abantu abanemali bayahlonishwa kulo mhlaba. Ngiyafika lapha ngigqoma amaguzi nje ngiyinto engelutho vele. Sihamba lapha indoda enkulu eyiphathele isibhamu yabona nje. Yazi ukuthi bazalwane yabona lapho ukuthi abantu abangamazi uNkulunkulu. You know that strike lashaya izulu sawa phansi. Then saphinde savuka. Ngavuka ngingenalutho ngazizwa ngathi anginalutho. So yena ngabona nami evukile wangitshela only afterwards ukuthi kahle kahle wagcine wayilimela ngaleso sikhathi. But ngabuye ngenalutho ngoba wayekwazi ukuhamba. But kwathiwa i-impact la ikhanda shuthi ngendlela engidlela ngiyichaza ngayo kuba ngathi izulu lashaya la ikhanda ngoba yilokazi like umuntu wasishaya ngento esindayo la ikhanda ishaya kanje. But mayishaya kuba ngathi there was something between ikhanda lethu nalento ashaya ngayo. That was the impact. And yazi bazalwane leyo engayibona ngaze ngathi mangibacocela la ikhaya ngathi angazi niyibona into kanje futhi ngeke niyikhole mangimxoxela. Ngoba ezikushaya le impact ngabona iy'nhlanzi noma ama-sparks lezi ama-sparks lokhu iy'nhlanzi angizikumnyama uzibonakala easily. Ngabona ama-sparks ngathi ayasizungeza ngathi kuqhuma cricket. Into engayibona la bazalwane angiyikholwanga ngiyikhohlwa futhi ngeke ngiyikhohlwe into endlini. Now
into engithinta i-reaction yalo baba lo. From that moment on, kwaba ngathi yimo nemali ophethe isibhamu. Ngoba ngathi masesivuka ngakhumbula a lot of things, ngakhumbula amavesi bengawafunda uNkulunkulu ekhuluma ukuthi umnikazi wezulu. Ngathi hayi yazini asiqhubeke sihambe. Ngoba vele umnikazi wezulu sihamba naye. Ngasho kanjalo kuye. Wabuze nathi ubani huwe? Ngahleka kancane ngathi uNkulunkulu, it's not me, uNkulunkulu umnikazi wezulu. So hayi saqhubeka. You know ngikhumbula sesiqede nalomsebenzi wayizowenza lapho kumnye umuzi. Wangincenge. Wathi angimphelezele. Ngingamyeki ukuthi ahambe yedwa ehla intaba. Uthi angimphelezele ngize ngiyomshiya lapha emotweni yakhe. Konke nje lokho. But that day ngafunda a lesson engasoze ngiyikhohlwe. Ngathi yabona just one strike yombane yamenza ukuthi umuntu abe sober. Umuntu azibone ngelutho, powerless, nothing. Just one strike lightning. So yizibazalana uNkulunkulu inkosi enkulu kakhulu. And uNkulunkulu bazalana udeserve ukuhlonishwa. You know ngekhetha sihamba lapha I cannot explain indlela lo muntu bazalana wayithobeke ngayo namanje nomasihlangana. Indlela ngihlonipha ngayo bangathi ngempela usakholwa yena ukuthi yimi umnikazi waleli zulu kanti ngamthethe uNkulunkulu. But into eyenza le nto ukuthi wabona into angeke ayenze lutho. uNkulunkulu inkosi enkulu kakhulu. That's what I'm trying to say. Engizama ukuyisho bazalwane. So uNkulunkulu kumele simhloniphe nezwi lakhe. But iphile emhlabeni lapha manje uNkulunkulu akahlonishwe. In fact, kunento engifisa ukumsherela yona bazalwane. La incwadi ebhalwe Ellen White, igama lencwadi nguChrist Object Lessons. Very powerful book. La ikhuluma ngezifundo zikaJesu. Now ithi lana he, that is Christ, he taught that the word of God was to be understood by all. He pointed to the scriptures as of unquestionable authority. And we should do the same. The Bible is to be presented as the word of the infinite God, as the end of all controversy and the foundation of all faith. uJesu bazalwane wafundisa ukuthi uNkulunkulu indlela alilobe ngayo izwi lakhe wonke umuntu angaliqonda. Akulona izwi lilotshelwe abafundisi, lilotshelwe abantu. Wonke umuntu angaliqonda. Number 2, uJesu wafundisa abantu ukuthi iBhayibheli bazalwane unquestionable authority angazi ngichaza kanjani ngesiZulu kodwa lina authority ngathini engangabazeki. Ina authority engangabazeki. We cannot dispute or doubt authority yezwi kaNkulunkulu. Kuthiwa nathi kumele senze kanjalo masikhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Akumele uthi ngumKristu ukhulume kumuntu ongakholwa ongathi nawe uyalingabaza izwi kaNkulunkulu. Mawukhuluma ngezwi kaNkulunkulu ukhuluma ngezwi lenkosi enkulu. Umdali wezinto zonke uNkulunkulu akazi ukuqamba amanga, akanaso isizathu sokuqamba amanga uNkulunkulu ngoba mayifuna into akadingi ukudeceive umuntu angayithatha. So uNkulunkulu akanaso isizathu sokuqamba amanga and uNkulunkulu uyasithanda. So akafuni ukusideceive. Yaqhubeka la ukuthi iBhayibheli bazalwane kumele silipresente kumhlaba wonke njengezwi loNkulunkulu ophakade. Njengezwi eliqeda konke ukuphikisana futhi eliyisekelo lokholo lonke. So this is the position bazalwane yezwi likaNkulunkulu. So masilithatha izwi likaNkulunkulu ngenye indlela ngaphandle kwalokho. Ngeke ngizwe abantu masifunda abanye bathi iBhayibheli ngathi libuye liyiphikise. Mayifika kwindawo angafuni ukuyenza umuntu nobe efunda into angafuni ukuyenza athi hayi iBhayibheli libuye liyiphikise. So manje akukho wise ukuthi ulithathe nje ngokuphelele. Seyizwe leyo nto. But bazalwane, need to be careful of inkulumo enjalo. Ngoba ungalithathi ngokuphelele futhi uyayikhethela ukuthi wena yini olalelayo yini ongayilaleli uzenza uNkulunkulu. Zikhona izinto uNkulunkulu ayilobile ezazikhomba kuJesu kuTestament elidala njengama ceremonial laws. Seyibona leyo bazalwane. Zikhona izinto sake sakukhuluma lokho njengama civil laws ose-Israel. Ama civil laws ilayo ukuthi i-punishment yesono esithile sikanje ngoba e-Israel
uNkulunkulu kwakunguye uhulumeni. But manje lezi zinto asikwazi ukuzi-aplya thina, just like how oDaniel uma beseBhabhiloni abawa-aplayanga ama-civil laws wase-Israel. Yizwa leyo nto. But the only laws abaqhubeka bephila ngawo was the moral law. Moral law. I-moral law i-10 commandments ngamanye amazwi. Le ethi uNkulunkulu kumele simthande ngenhliziyo yethu yonke, number 1. Number 2, sithande umakhelwane njengoba sizithanda. Baphila ngalokho bazalwane. Baphila ngalokho abantwana bakaNkulunkulu. And kuningi okunye-ke njengoba sifunda amahubo, you can't say la mahubo bazalwane akabalulekile ngoba ku-Old Testament abantu sebenza kanjalo. So it's very important ukuthi izwi kaNkulunkulu silithathe ngokuhlakanipha as a whole and silihloniphe kakhulu. Okay, ngizodlula manje kule ndaba yezwi. So uNkulunkulu bazalwane ukumesaba ukumhlonipha. Asifunde nje into yokugcina ukuthi yini ukwesaba uNkulunkulu then siyavala. Asiyeni incwadi yeZakha, Zakha chapter 8. Zakha chapter 8. Sifunde verse 13. Yini ukwesaba uNkulunkulu? Zakha 8 verse 13 uthi ukumesaba uJehova kungukuzonda okubi, ukuzidla nokuyikhukhumeza nendlela embi nomlomo wobuphoqa ngiyakuzonda. Yezwa Amen. bazalwane. Kuthiwa ukwesaba uJehova ukuzonda okunjani? Okubi. Ake ngime lapho. Now let me ngithathekisa. Ngoba uNkulunkulu uyayiphinda in the Old and the New Testament. In the Old and the New Testament ukuthi mawusaba uNkulunkulu kumele uzonde okubi. Mhlambi kunento engicela siyibuke. Ake siyeni incwadi yamahubo. Mahubo chapter 97. Ngifuna siyibone lento. Angifundi lento iseqe bazalwane. This is what uNkulunkulu wants kuwo wonke umuntu omsabayo. Verse 10. Umuntu osaba uNkulunkulu noma umuntu othanda uNkulunkulu into eyodwa. Angisho lapha kuZakha ithini? Ithi kwesaba uNkulunkulu ukuzonda okubi. Uzoyizwa la kumahubo ithini? Ayisazi ukuthi ukwesaba uNkulunkulu seyibeka ngenye indlela kodwa into eyodwa. Because if you love God, irrespect and reverence yakho for uNkulunkulu izoba deep. Verse 10, Isaiah 97, Mahubo 97, verse 10. Uthi nina enithanda uJehova zondani okubi. Uyagcina imiphefumulo Selesibambeni lapho. Kuthiwa nina enithanda uJehova zondani ini? Okubi. Okubi. Aseni nakuncwadi eyabhalwa umpostoli uPaul amaRoma chapter 12. Umpostoli uPaul uyibeka ngenye indlela. Uthi mawuthi uyamthanda uNkulunkulu kodwa ube wena uthanda nokubi uthi yazenzisa. Uthi uthando malingabi nakuzenzisa. Uqala kanjalo siyibukeni amaRoma 12 verse 9. Unokwesaba uNkulunkulu bazalwane. Ufundeka kanje. Amen. Uthi uthando malungabi nakuzenzisa. Enyanye okubi nibambelele kokuhle. Amen. Seyibona lomazalwane ngazi ngisho ukuthi lento iku-Old and New Testament igcwele iBhayibheli ukuthi mawuthanda uNkulunkulu noma usaba uNkulunkulu kumele uzonde okubi. Now, nayo into engivele ngiyibuzayo. Umuntu uyakwazi yini ukuthi bazalwane a-entertain noba ajatuliswe yinto ayizondayo? Angazi, angiboni. Ngisho nabantu abazondanayo akwazi ukuthi umuntu athi uzonda umakhelwane wakhe lowaya. Mayiqhamuka lo makhelwane abe sithi ave kungijabulisa nje mangimbona athi ngahlele ngimbona. Seyizwa lento bazalwane. So into oyizonda into ongathanda ukuyibona. Into ongathanda ukuyibona. Now, into okubi masaba uNkulunkulu kumele sizonde okubi. Masithanda uNkulunkulu kumele sizonde okubi. Yini okubi? Okubi bazalwane ilezi eziphambene nomyalo kaNkulunkulu. Ukubulala, ukuphinga, ukuqamba amanga. Zonke nje lezi zinto ungahloniphi. uNkulunkulu wakhuluma lapha kwincwadi yeZakha
wathi ngisho i-pride uthi uyayizonda i-pride. Mm. Pride yokubi lokho, that is also evil, i-display ye-pride. Mm. Now why ngizibala lezi zinto ngoba khona umbuzo engifuna kuwo bazalwane. Uma ngaba bazalwane siyamesaba uNkulunkulu siyakuzonda kubi. Indaba yomabona kude abaveza zonke lezi zinto. Omabona kude abaveza ini? Abaveza abantu bebulalana. Abaveza abantu bephinga. Kuveza zonke lezi zinto. Mawukuthi usaba uNkulunkulu noma uthanda uNkulunkulu entertaina kanjani leyo? Ngoba ngizwa abanye abantu bathi hawu ngeke mzalwane, lento it's just entertainment engathi manje sewungena kakhulu nawe. Umbuzo wami uthi yebo it's just entertainment, ababulalana kwangempela, but i-entertaina kanjani ukubulalana nokuphinga namanga nokungahloniphi ne-pride yonke lezi zinto? Kube uthi wena kodwa lento ayizonda, i-entertaina kanjani into oyizondayo? Akumele ngabe leyo nto basiyasi-entertaina bazalwane. So ngingathi mina one of the reasons uNkulunkulu ethumela lo myalezo ngezwi elikhulu kulesikhathi okugcina yingoba abantu baningi bagcwalisa amasonto, kodwa baningi futhi abantu bagcwalisa namasinema. Seyizwa leyo nto? Laba bagcwalisa amasonto yibo futhi abagcwalisa amasinema. Kuyobukelwa ibhamu ukujutshulwana, kuyobukelwa ukuphinga, kuyobukelwa zonke lezi zinto ezabeka uJesu esiphambanweni. Uthi umpostoli uPawuli mawuthi yamthanda uJesu kodwa uthanda futhi nalezi zinto ezambulala uJesu, nalezi zinto iBhayibheli elithi ziyambulala uJesu, ziyamphinda over and over again. Ngoba lithi iBhayibheli kumaHebrew 6:6 uthi amasona abazalwane sisazi uJesu siyambethela kabusha. So mangithi ngiyamthanda uJesu kodwa ngiyayithanda lento embulalayo, uthi umpostoli uPawuli umuntu ukuzenzisa. Awumthanda uJesu, wenze ngathi uyamthanda, uthando lolu lokuzenzisa. Mawungakwenyanyi ukubi. Ngiyakhumbula sifunda le nto nganginganenzela abazalwane isibonelo. Ngiyathanda ukwenza ama-example mina that are fitting for leyo nto esiyifundayo. Konke yangithinta ngathi nayo into emangazayo. Ngeke ngcono ukuthi singamaKrestu sinje. Kunomama lapha ekhaya, anti wami wayenengane idla idakamizwa. Ingane yaze yahlala yangena esitradeni ngenxa yedakamizwa. But-ke by God's grace yayigcina ibuyela futhi uNkulunkulu wayisindisa nje. It's another testimony about the power of prayer leyo. Kodwa-ke nayo into abazalwane engiyishoyo. Before ibuyela sasihlangene engitshela ukuthi nayo into enzima ukuthi wasuke e-Eastern Cape wayeThekwini wafike wayibiza omunye ubaba oyaziyo le ngane yakhe. Ethi hayi ufuna ukumbonisa yona ngoba ijwayele ukuhamba la kule ndawo lezi. Uthi hayi bahlala balinde ekuseni bebuke lasahamba isikhathi sami. Egcine yavela ingane uthi indlela uthi wayiqala ukukhala kanje. Uthi wayiqala ukukhala kanje. Ingane yakhe ishintshile. Kungathi akasayazi but iyabona nje ingane yami. Uthi hey wakhala bazalwane. Yazi leyo nto yangifundisa eziningi. Lo muntu uhlala e-Eastern Cape, ingane ihlala eKZN, kumele ngabe yajabula ubona ingane yakhe. But because uyibona ishintshwe yile nto le akujabuleki. And bazalwane nathi uNkulunkulu esithanda kunjalo kodwa kumjabulisa ukusibona sisesonweni. Akujabuleki uye. Akujabuleki. Kodwa uyabona manje mase sikhuluma nomama lo, umama wengane wami lo, mase sithi bakithi use-rehab uyazama. Ngiyamuthi uyajabula, uNkulunkulu uyajabula uma esibona sizama. Yes. Ebona ukuthi siyalowa ngempela. Siyafunda iBhayibheli, siyakhuleka, siyazama futhi njengoba sasifundile bazalwane ukuthi kumele sibe watchful, watch and pray. iBhayibheli liyasixwayisa ukuqaphela. So njengoba nomama ejabula uma ibona ingane yakhe izama, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uma esibona sizama uyajabula kakhulu bazalwane. Now anyways, the reason why ngikhuluma le example anti wami lo. Uyabona anti wami njengoba izidakamizwa zenza le nto ingane yakhe. Izidakamizwa uyazonda. Ngisho ebuka kwi-billboard. Noma ngathi if bese ikhona into kanjalo uthola mhlawumbe ku-advertise izidakamizwa ku-billboard. Uzonda ngisho utshwala nogwayi.
Ngoba manje yabuka ukuthi vele into eyodwa kuyena into eyodwa yonke leyo. Just the sight yayo. Why ezonda lento? It's not because ukuthi mhlawumbe uzonda amakhemikhali ekukhandwe ngawo, akawazonke lawo makhemikhali. But uyizonda ngenxa yokuthi ubona into iyayenza lento kwingane yakhe ayithandayo. Into engiyayizonda lento, into eyenza enganeni yami. Bazalwane, mawukuthi asisizonda isono, asikaboni into isono esiyenzile kuJesu. So lokho isono sangena uJesu, bazalwane, wezwa ubuhlungu. Abantu besifa kusukela ekuqala kufa uAbele. Inhliziyo kaNkulunkulu yahlephula. And bonke the countless people besifa. Abanye bayadlwengulwa, abanye bayahijack, abanye bayabulawa. Yonke leyo nto uNkulunkulu, bazalwane, uyayizwa yonke and futhi iyayihlephula inhliziyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ze athi kwincwadi kaHosea athi, is there any sorrow like unto my sorrow? Bukhona yini ubuhlungu obufana nobuhlungu bami? uNkulunkulu nathi sisebuhlungwini uyazwelana nathi. Siyakhumbula incwadi kaIsaya, bazalwane, malithi in all their afflictions he was afflicted. So uNkulunkulu uzwa bonke ubuhlungu ngenxa yesono until uJesu sekufe bonke abantu, kufa wonke umuntu, naye ekugcineni kwamele ashiye izulu azofa ngenxa yesono. Ngisho ukuthi bazalwane, into isono esiyenzile ezulwini, yamangalisa ubuhlungu isono esibulethile ezulwini. Akekho umuntu ozwe ubuhlungu ngenxa yesono njengomuntu ongazange asenze isono, Jesu. Thina ubuhlungu esibutholayo ngenxa yesono abulingani nakancane kwinto uJesu ayithole ngenxa yesono. And if siyamthanda uJesu, angeke sithande isono noku-entertainwa yisono, bazalwane. We cannot. Ngeke sikwazi. Ake sifundeni besikumaRoma, aseni kumaHubo. Funa sibone ukuthi abangcwele baqala bekhuluma kanjani. Aseni la kumaHubo uthini uNkulunkulu. maHubo chapter 101, 101. So iTV, bazalwane, ngifuna ukutshela iqiniso elingavamanga, ngoba ngisho abafundisi kule nsuku vele bayibukelela TV, bayibukelela Generations, bayibukelela uyini yabona njengoba manje wena ungumntwana kaNkulunkulu, noma ungumfundisi, noma ungumshumayeli, noma uyini, umsebenzi wakho ukuxhumanisa abantu nezulu kanje, hlanganisa abantu noNkulunkulu. Yini engakujabulisa kuGenerations? Ujabuliswa yini kosibaya? Angizazi ezinye izinto ezikhona. Ujabuliswa yini kule yanto? So bazalwane, angikucabanga. Yinto nje angazi. Aseni Psalms 101. Psalms 101 Verse 2. Verse 3. Sizwe abangcwele babethini abangcwele bakuqala. Ufundeka kanjena uthi, angizukubeka phambi kwamehlo ami into embi. Ukwenza kwabahlubukayo ngiyakuzonda. Akuyikunamathela kimi. Amen. Bazalwane, uthi angizukubeka phambi kwamehlo ami into embi, lento ngiyayizonda, ayikunamathela kimi. Do you know ukuthi into mawuyibuka iyanamathela kuwe? Inkosi. Lisho kanjani iBhayibhile? Lithi iBhayibhile mafunda ku2 Corinthians chapter 3 verse 18, lithi ngokubuka siyaguqulwa. By beholding we become changed. Njengoba sibuke inkazimulo yenkosi njengokwesibuko, ithi nathi siyaguqulwa sifane naleyo nkazimulo ngokubuka inkazimulo yayo inkosi. So ngokubuka uyashintshwa. Lento embi mawuyibeka, njengoba uDavid uthi angizubeka lutho embi phambi kwamehlo ami, ngiyayizonda, ayikunamathela kimi. Mawuyibuka iyanamathela. Do you know ukuthi uSathane indlela bazalwane aguqula ngayo, indlela esibona ngayo izinto sebenzisa umbona ngudo TV? Kudala wonke umuntu wayenenkinga ngomtabane. Ngenze khona isifundeka ngiveza ama-graph of different years. If mhlawumbe yanifune ngelinye ilanga sike sisenze bazalwane ngomusa nje uNkulunkulu singasenza ama-graph of different years. Ubona igraph iyehla kanje kancane kancane, abantu abanenkinga ngomtabane. Yazi yehliswa yini le graph? Ihliswa yi-education ne-TV kakhulukazi.
into mawuyiloko uyibuka njalo iyanamathela ukuthi hawu ayikho yazinto eyinkinga la, kodwa uNkulunkulu uthi isinengiso. Ngikhulume mina nabantu abakholwayo, omama abazala iy'ngane, ngithi manje lapha njengoba lapha enkonzweni lapha kunomuntu ongumholi, kodwa ubutabani iy'ngane ziphephile iy'ngane zethu lapha mawubuka, athi omunye awu kodwa phela awu ngenxa yokuthi seyisabane sekumele manje angabe sakwazi ukuba umholi, kujike kube ngathi yimina ongumuntu omubi. And futhi ngibuka ukuthi le nto ibingakivele vele kuba ngathi cha uyabheda-ke nokusamka akanalo uthando lukaJesu. Ithini ngixoxele ngothando lukaJesu bazalwane? Uthando lukaJesu yilo lolu thando uJesu alibonisa abantu ngesikhathi ethi kumama owayebanjwe iphinga ethi hamba ungabisona. Yilo uthando lukaJesu lolo. Kodwa namhlanje masuthi ungayenzi lento isono lesi, awunalo uthando lukaJesu. Kodwa ukhuluma lamazwi afana kaJesu. Why kunjalo? Yingoba umabonakude nomqondo abafisa ukuthi bawuphushe ngalezi zinto abazidlalayo sekunamathele kuthina ngoba siyabuka ngisho. So bazalwane, ngiyaninxusa, akekho usathane njenge-TV, akekho usathane njenge-TV, akekho usathane njenge-TV. Khokha imali DStv ukuthi usathane azongena endlini athathe iy'ngane njani yokhulu benjani ingane ekhula abazalwane ibuke o-wrestling no-Popeye no-Generations nani zonke lezi zinto yokhula injani. Uzophendula uthini uNkulunkulu uma esethi uNkulunkulu le ngane nje kungenxa yokuthi ubuyibukisa le nto la kuNkulunkulu? uNkulunkulu bazalwane uyasithanda ngumqabamanga, uyasithanda kakhulu, and ikhona indlela engcono bazalwane yokuchitha isikhathi ngaphandle kokuthi siloke sibuka i-TV. Masibuka i-TV suke senza lento ekuthiwa ngempela ukuchitha isikhathi, suke sisichitha nje, akho lutho productive, siyasichitha kunamathela okubi kithi. But zikhona izinto, mayicisha i-DStv, uya ukhipha imali usakusathane, umsize umphe imali more and more mali ukuthi enzela lezi zinto lezi ezidukisa abantu more and more zabantu, uyifande lento kaSathane. Kanti ungakwazi ukuthi ukhiphe konke lokho mawukuthi nifuna khona isikhathi mhlambe lapho kuhleli ekhaya kufuna ukubuka izinto, zikhona izinto zobungcwele nazi niy'fundile, kungahlala ukulalela noma kubuka ezinye izinto ezakhayo ezisondeza abantu kuJesu. There are loads of things, documentaries, histories, Bible stories for izingane, akupheli bazalwane. Angisho ukuthi thathani ama-TV screen niyowashisa, kodwa into engisho ukuthi i-DStv mawukuthi siyathuthumela, hayi bese ngeke ukhokhela. Ekhaya nginaye umama ongizalayo, njengomuntu ozalwayo kumele uphinde usize futhi nasekhaya, noma nawe saziphathanisele, but you have to help. Uthando lolo, uthando luyathanda ukusiza futhi ngiye ngijabule uma kumele ngisize. But one thing engakazi ngiyenza ekhaya, uma bengifonela bethi hayi i-DStv ayikhokhelwanga, angikhiphi ne-cent, ngithi hawu kwa-right-ke phela sekuyokhonzwa, sekuyofunda iBhayibheli. Babona ukuthi angikwazi ukufanda ngibe ngisathi ngifanda le nto kaSathane ngiyifande. So bazalwane, angifuni uqamba, it's not maybe or kanjalo. Le nto ye-DStv yonke la ma-channel lawa uSathane uyasenza, mhlambe akhona athile wey'nkonzo, yebo, but nanto engishoyo, uma uzokhokhela i-DStv ngenxa yama-channel wey'nkonzo, akafiki wodwa la ma-channel wey'nkonzo. Sayizalwane bazalwane, aza nezinye izinto ezoba yisilingo, futhi ngeke egcine ngabukwa ama-channel. Ngibuye abanye abantu bathi hayi thina ngiyayikhokhela and then ngiyayilokho ezinye izinto. Bazalwane, it's harder to say no into ikhona, kulula ukuthi no vele into ingekho. Yingakho uJesu ethi uma ngaba iso lakho likwenza ukuthi uwone, likhiphe, Matthew 5:29. So i-TV zikhona ezinye izinto mhlawumbe engasiza ngazo, ngasiza ngokwey'ndaba, ekwazisa iy'ndaba, yabona yonke le. But there is so many ways zokuthola iy'ndaba ongayicontrola wena nje njengomzali.
ngendlela ukuthi awudingi i-DSTV lokufanda le system kaSathane and uthemtha izingane. So zalwane ngiyazi ngitshela into enzima kodwa ngitshela ngoba ngiyanithanda ngoba ngiyazi ukuthi as long as kuqhubeka i-TV kunamathela zonke lezi zinto ku-TV ubungcwele akuyona into elula bazalwane, akuyona into elula. So nginitshengisa uthando and nginitshela ngoba bazalwane uJesu usithandile. uJesu into asifisela yona ubungcwele. So asikwazi bazalwane ukuqhubeka nezinto ezisusayo kuJesu abe uJesu wafa kabuhlungu kanje ngenxa yethu. Jesu wafa wadela konke. Yini i-TV moyiqhathanisa nento uJesu ayidela? Yini? Mawuqhathanisa nezinto uJesu ashiya izulu, umnikazi wezulu ashiya izulu. Azoba yinto engeyilutho la emhlabeni ukuze mina nawe singene embusweni. Bese kuba nzima ukushiya nge-TV. Kukhona abantu besifunda ngabo manje. They were even willing ukubulala iy'ngane zabo makusho uNkulunkulu. But thina kunzima ngisho sigodle nje i-TV. Oh bazalwane, ngathi uNkulunkulu angasisiza-ke masizo lamazwi sidecide ngendlela ekuyiyo. Ngenxa yesikhathi ngicela ukuvala ngomkhuleko. uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu nothando. Siyabonga kakhulu usifundisa Nkosi ngokwesaba. Siyabonga usiqwashisa Nkosi yezulu. Besikunxusa-ke manje Thatha ngokusisize Baba. Sisondelane nawe, sisondele kuwe nasekuthandeni nasekwesabeni. Siyafunda Nkosi into ey'ningi ziyasi-challenge'a. Siyasi-challenge'a Nkosi. Siyacela kakhulu usifake ezinhliziyweni zethu ukwesaba nokuzonda okubi. Sizonde ukuzwa okubi. Sizonde Nkosi kokubuka. Sizonde Nkosi konke nje lokho wakubeka esiphambanweni Jesu. Cela usisize-ke osesithanda kangaka. Siphe umoya wakho oyingcwele sithola amandla. Konke Nkosi siyakucela igama elinamandla likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just